Ngiyanibona, ngiyanibona. Yazi mfethu ngendlela ekuzogcina kuyiyona. Yabona nje sisi, yabona nje. Ngilalele phela mfethu. Indlela ekuzogcina kuyiyona yinto ebengayifuni mina yenzeke. Kodwa wena ngendlela Oh, usufuna uzoshaya umthetho la emzini kababa. Yabona. Ufikile nje. Usukhuluma ngenye indlela manje. Ngizwe inkulumo yakho ibhekephi wena Cha, mngani? mina ngiyakutshela. Angikubuzi. Tshela mina futhi. Yebo ngiyakutshela. Angazongihlanyisa, angazongihlanyisa. Ah mhlawumbe ujwayele laba mhlawumbe basakusayo. Hawu mfethu awuyeke ukushutha mfethu lapha. Awuyeke Eh, baba. ukushutha. Yabo sisi, yabo Eh, sisi. baba. Mina Ngeke sathi size sezokhuluma nawe. Yini manje? Ubona ngoba Khathele. Uyangi-expose manje, ungiveza kobhanyabhanya, ungiveza ko-TV manje. Wemfethu. Uhlukumeza abakazi, Umhlaba ubona ukuthi uhlukumeza ngezingane zakho mina. umhlaba kumele ukubone ukuthi umuntu onjani ngoba uzenza umuntu ongcwele. Uzojabula, uzojabula. Uzojabula. Yini Uzojabula. ezokujabulisa lapha? Wemfethu. Ngoba abantu bezolibona iqiniso ngawe. Mfowethu. Bekwazi ukuthi unjani. Usisi uthatha yonke lezindlu zakhiwe usisi hayi wena ngithi Bengikuphi mina? Ah, usisi akakuthumanga ukuthi hamba ukwenza lento ade uyenza uzenzele wena lento ade uyenza angithi ade uyenza ngokuthi wena uyithethe usile Mina ngitshethe ngisile. ehene Namanje Phela, usa- ubungeke ungene ejele ubungazange uyayitshela ukuthi usile Mfethu alazi ijele. Lalela la. Ngalazi ijele mfethu. Oh, yabona ingakho kuhlezi kuthiwa Ngeke alazi if you ngoba know, ngeke you aze know. atshele ukuthi usile. If you don't know, you don't know. Yabo? Mina mhlawumbe ijele ngilazi mhlawumbe ngaphezu kwakho. Hayi wena mfethu awazi lutho. Ngiyakutshela ngikubuze. Apha ngicela ngiphumele nalabantu. Lalela. Lalela ke lokho kushoyo into Sekhiphe engesiyo. ngisho iphawuthi efonini yami naya lapha. Nayi pouch yakho kutshengisa ukuthi ifona ngiyitshontsha ngifuna ukuthi ngitholakale. Ifunani kuwe? Ngifuna ukuthi Ifunani? ngitholakale. Ngathatha ngafaka ikhadi lami ngoba ngifuna ngitholakale. Uthathe ngani ifoni yoma wengane zakho? Uthathe ngani ifoni yoma wengane zakho? Uthathe yami. Uma ngeke uma ngane zami ahlali la Mina ekhaya. utholakale kuphi? Uyatholakala Uzoya umsebenzi wakho kubo uyafika la kade ekhaya. umtholaphi? Uzoya kubo Uhlangana, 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 uhlangana nalento. Uhlangana endabeni yefoni yami. Ngangifuna ukuthi atholakale uma wengane yami. Lokuthi ngihlukumeze ingane zakho, ngihlukumeze iqashi, ngihlukumeze iqashi. Vele Okay, uhlukumeza wonke wemfethu. umuntu wena. Selibambile. I'm sure nasejele nje ngoba bahlukumeza. Okay, wemfethu. Lalela, inje lento angifuni sibele siyibanga. Sicela unike usisi. Ayikho into angayibanga nawe mina. Hayi lalela. Angayibanga nawe nje ukuthi nje. Cela ifoni yami, ngicela ifoni yami. Aqale silungise indaba yefoni. Ngeke uthole nawe. Awume mfethu awumyeke. Okay. Okay. Kodwa ifoni ekugcineni uzoyibuyisa kusisi. Uthanda ungathandi. Ha ha ha, nangu uyangikhomba. Lalela wemfethu. Izobuya Ukhona umuntu, mfethu. ukhona Izobuya. umuntu ethi mayisabela nawe. Eze ngesokuqala. Yabona-ke manje. Manje sengiyakutshela-ke, lalela-ke. Mina manje ngiyakutshela. Singakobola mfethu, singafola mfethu, kodwa ngeke hayi la emzini kababa. Mfethu manje mase uzongikhulumela inombolo la emzini kababa. Lawo masimba mina engiwenza. Ngiyakutshela. Thola abangangawe-ke namhlanje kulethela amadoda afana nawe. Khathele wuwe. Bafana nobaba, bafana nobaba, Khathele bafana nami. wuwe bazodila Webaba, nawe. webaba. Bazodila Uyangibona nawe. mina, uyangibona mina. Webaba, wuwe. webaba. Hayi kabi. Ungizwe. Usisi uthi wena uthatha yonke imali. Ayizawo akho indlu ayakha wena. Usisi uyasho ukuthi bekuyilendlu futhi ibiwu two room. Ya, yayi-two room, yayi-two room. And futhi uthi usisi ukhiphe nabantu adebela. Kwazeka ukuthi phela yabona ngoba ubona nje mfethu yabo. Ngiyalala ngalana mfethu, siyahlala lana mfethu noma kuthiwa kuna. Ukulala kwakho kusizaphi ngoba uyalala uvuke ubhemane Okay, wemfethu, ngesango ayikho udelele inkinga. uphuze utshwala. Ayikho inkinga. Kodwa Usizaphi? ukuhlonipha Utshwala mngenaphi manje sisi? Utshwala mngenaphi? Yiloko zokwazi uyabhema uphuze insango ukubanga Yini mfethu ungaka? Ngiphuza insangu mina Uhlale manje. erumini eyodwa. Ngihlala erumini eyodwa. Wemfethu okay lalela mfethu ayikabi. Phela uma uyindoda mfethu uma uphuma ngaphakathi kumele wenze njani udedele uB uqale kabusha impilo. Indaba ningamtshelanga. Cha angithi ungichazelile ukuze ngifike la ekhaya. Yeah. Ungichazelile. Yeah. Indaba ningashongo ukuthi ke awuqala umyeke ke abuyele esimeni sakhe. Kanjani? Wasengizongifika Akuyeke namakhamera kanjani? nje manje. Akuyeke kanjani? Zongifika Phela, namakhamera. lalela. Waphela ngihloniphi nje. Buka Usisi ngiphethe wakho- nomuntu ophethe ibhamu la. Yazi ngizohlawula. Iqiniso lithi njengoba usisi wakhe emdala kunawe wena umuntu ekumele wenze njani uzwe Ah ngeke ngize ngizwe ngayo. ima-ke Ah ngoba esejike le Ima. title esebhalise ngaye. ima mfethu Ngoba ngikhipha imali eningi kabi Wemfethu, okay, lutho alright, wemfethu. Khipha imali Wemfethu, eningi kabi lalela la. bengazi uzobuya Wemfethu, wemfethu. Nabengithi awusabuyi. Lalela la, mdala kunawe. I-family house le. Angithi ukubona ukuthi makushona umama kuke izinto isale ku. Kolandela umama, you understand? Ngeke isuke zize kuwena umncane, yabo. Kodwa njengoba isimo senisika nje, nizalwa umuntu oyedwa, kahle kahle kwi-will bekumele nibe nobabili. Indaba engangizwe phela, ngithi ngiyazama ukulungisa. Indaba afake nentshebe yakhe, afake intshebe yakhe. Ngaba kukho konke lokhu kube wayengekho, ngaba kunje kuba. Yabona usisi. Ungilekelele kakhulu. Mina-ke, yabo, anginawo. No, manje mina ngi-wrong mina ukuthi ngidle. Awusizanga ngandawo. Anginawo ama-side, lutho. Wemfethu. Akukho wena. La. Mfethu. Sekuyisikhathi esingakanani mina Yini oyithengile la? Wathenga itini, wathenga usimenti, walekelela ekwakheni, lutho. Ngithengaphi? Ngisayintombi ebomvu lapha. Lutho. Manje ucolekelani imali ungenzanga lutho? Oh, yasekhaya. Awusizanga. Yasekhaya. Okay, Kunalowo wemfethu, yazi uxosha senze njani? iqhaza. Yazi senze njani? Yaxosha nje Hayi kabi, kuphela. hayi kabi. Sicela ukuthi usisi naye kumele akhumbule ukuthi umuzi lo owenu nobabili. Yabo, nobabili niniseyila. Kahle kahle yini oyicela kumina, bhuti? Yini oyifuna kumina ngoba Okay, yini ngicela oyifuna ungilaleleke kumina? ukuthi ngenze njani. Ngicela ukuthi usisi, angithi usisi akahlali la endlini. Uhlala Ngihlala ngaphandle lapha, ya. Yebo. Besicela-ke ukuthi-ke njengoba ehlala lapha ngaphandle ney'ngane zakhe, kungathi noma wena uhamba la endleleni usulibele uhlukumeza iy'ngane zakho, ulibele. Ngihlukumeza kanjani ingane? Ngihlukumeza usuke ukhona, bhuti? No, Ngihlukumeza kanjani ingane? Usisi uyasitshela nje ukuthi wenzani. Ziyakhuluma. Sisi, Phela ziyasho. Mina ngihlukumeza abashana mina. Nami ngakubona futhi. Ngangenzani? Yabona mina into engayenza, mina nginganikeza uma wengane zakho imali noma Hlangana 1,000 nami. Nje phela, hayi wena uyabhema nje, uyaphuza. Ngenzela Hlangana ingane, nami. ngenzela ingane. Wenzela ingane. Lo wokuqala ngizomnika u-500, nalo wesibili nginika u-500 kuphela. Imali, Wena ngeke imali uzuthole wesisi, lutho wena. imali. Mina funa ngibuye kanjani lapho? Ngesehluleke mina sendoda. Imali. Uyiso vele, wahlala Wesehluleke. 15 years ejele, khombisa ukuthi uyiso. Ngihlala isikhathi eside la, nginasikhathi, yabo. Ngiyacela. Kodwa Bengicela ukwazile ukusuka la usuka khona uzoba nesikhathi sokuthi ufike ungangqongqozi la ekhaya, ufike uzongitshela into ongitshela. Okay. Kusho ukuthi mina ongangqongqozanga, ngoba imina bephambili bahamba nami, ngeke futhi ngingqongqoze. Ayikho. Oh, kahle kahle la ekhaya ufuna Ayikho ukuba into indoda oyenze wena. ey'nganeni zakhe. Angazi. Eh. Mina bengikhipha imali kuphela, nikeza No. uma wengane. Hayi bo, angiyazi leyo nto leyo, angiyazi leyo nto mina. Ya, mama. Ubani loyo ukuthi kunjani ingane? Ah, usisi ungilethela amakhamera lana. Uyedwa yedwa uma wengane lona. Oh, uhlangana Awuceli uhlangana njalo uhlangana omunye ufuna khipha uhlangana into uhlangana zenu. Awedwa uma wengane, khona nomunye, khona nomunye. Ah, uzwe mama, Wesisi. Usuyangondlela. Hayi bo, we mama. Abantu yomali. Wayenika bama. Lo munye uma wengane ucabanga ukuthi uyedwa. Yena mu. Awumtsheli kanti ukuthi unezinye iy'ngane. Uhlangana nalezo zinto. Ubuzela leyo nto, uzokhuluma le nto la ekhaya. At 15 years a Hhayi, bengingazi ukuthi nemfihlo, bengingazi. Awuzange ungilethele, yabona le ntshebe yakho futhi engizwa ukuthi ufike nayo la uzobona. Ungenaphi kuye? Ungenaphi? Ngibangani naye? Umntwami nje kuhlanganisa Washa mina emzini yabantu amapitikoti ngoba ngifuna ukondla iy'ngane. Hayi phela uyena owamfihla, besingamazi uwomfihla. Uyamuzwa? Maze manje ngoba usubuye nje. Uyamuzwa? Asazi noma iy'ngane ngezagula. Ngithi ngicela Ha. Usiyasibamba. Manje nifuna la phambi kwami. Wena usibambayo. Ngifuna Thina lapha. sibamba. Ah, ngizoke ngibone. Ngifona ngithi akusiyo. Niyayifuna noma nicela? Siyayifuna. Niyayifuna? Eh. Hayi abafethu aningahleli. Hayi, mfethu. Hayi abafethu aningahleli. Yabona ke abafethu. Abafethu awuthethe. Iphethe yona. Awuthethe. Abafethu. Iphethe yona. Mfethu. Asili la. Ngifuna ikhadi lami lapho sisi. Yebo, hayi, Ikhadi lami lapho. Hayi, hayi, Cela umnike ikhadi lakhe. Asili. Abafethu bawusengibambeni kabuhlungu kanje. Lalela, asilwi nawe mfethu, yazi. Asilwi nawe. Yabona nisikakakaka mfethu. Eh baba, eh baba, eh. Lalela, asilwi nawe mfethu, yazi. Asilwi nawe. Yabo abafethu lento eniyenza lana abafethu. Angithandi. Asilwi nawe. Wena sisi, angithandi lento leyo oyenza la. Hayi, Ngifuna lesikakakaka ngifuna. Mfethu, lalela. Shaya u-five leg. Nami ngiyayifuna imali. Nawe hamba ushaya u-five la nizokwakha khona. Akahambe ohlala nalesasithithithi sakhe. Wena hamba ohlala kini. Wesisi, Ayikho into engathatha wena. Hamba ohlala kini, nayo-ke nayo-ke. Angithi nawe uhlala nomfazi wakho la. Shuthi uyophuma ngo. Angihlali nawe, ufika nguvakasha la. Wena ma. Mhlaba. Oh, umtshela ukuthi Yena uhlala naye. bengigadile. Eh? Ungitshela ukuthi ngihlala naye. Ehhe. Uyavakasha-ke. Ngiyamtshela-ke mina angithi. Mina wami ngihlala naye uyena obengigadile ngeke ahambe ngoba nasekukhona lo kwayena lo isigebengu angiphephile uma nginaye. Sidakiwe kwasona. Angimazi, angimazi. Yabona, yabona lesifuthamfene lezi. Odakiwe uwe le ndoda yakho. Mhlawumbe ningama-drugs nje nina nobabili. Lalela, emfethu. Lalela. Ngenaphi-ke leyo nto leyo? Lalela, Ngenaphi ebaba. Nina niyabhema nina nobabili. Ebaba. Wakwangibona ngibheka. Ayikho into Ebaba, lalela la. esiyenzayo. Emfethu, mfethu. Ngicela ungilalele kahle. Hamba naso sikaka. Iy'ngane zigijima zize kumina bedinga into. Wakhulume mkhulu. Ngicela Khona ungilalele kahle. sinabazali abangenabo. Lalela, imake sisi, imake ngicela ukuthi ngiyilungise nje iqonde lento. Yabo? Mfethu, wena njengomuntu njengenhloko yala ekhaya, kahle kahle wena inhloko la ekhaya, yabo? Kodwa indlela owenza ngayo kusisi, yabo, awusamniki kwiposition yokuthi kube wena umvikeli. Ngakudokotela bonke abantu la la Hayi, ezweni. lalela. Ngakudokotela bonke Wena abantu. udadewenu lo kumele kuba wena umvikeli wakhe. Wena Angikhulumi nawe. Umuntu engekho beke ngithole. wena angithi amlwisi. Ulwisa udadewenu engabe wena umvikeli wakhe. Akakhulumi Wena kahle nawe. Kumele uzobabiza Ah, Yabona-ke Hey, Maqhubeka nje. wena ngabe kumele unekinga weba. Weba. Mfethu, mfethu, uzungibiza ngesilima pho esaqaqaqa kahle mfethu. Yaba. Weba. Uba isilima. Wena kumele uvikele udadewenu. Kodwa manje lokho awukwenzi. Bathini abazali bakho la Mfethu, ufuna bekhona? ukubonani? Bathini abazali bakho Uba la isilima. bekhona? Eh? Bathini abazali bakho la bekhona? Bazokuvikela lesifebe ahleli naso. Ungazobiza umangane zami ngesifebe. Vele. Yini isifebe? Lezi ngane usezakho nje wena. Uyaqhubeka, uyaqhubeka. Yikho nje ifana nazo. Uyaqhubeka, uyaqhubeka futhi sisi. Ngicela silungise. Uyaqhubeka Ngicela futhi. silungise amazwi. Uyaqhubeka. Yabo? Mfethu sicela usixolele ngo. Ngathi nganginike into eyodwa nje, eyodwa nje. Awuzami. Kuba zingibambi Hayi, awuzami. lezi. Hayi awuzami. Kuba Ima. zingibambi nje uzokwazi ukuthi nguba ngubhuti wakho. Wagcina kudala. Wemfethu Okay, uzobuyela la uphuma khona. ngoba khohlwa. Ngoba vele ngoba Oh. kuthiwa kahle kahle vele neminyaka yakho awuyiqedanga. Hayi bo, usuwazi lokho futhi. Oh kushuthi mina, kushuthi mina nje yonke lokhu ifayile yami, ifayile yami, ifayile yami uhamba wenika osigagagaga. Bazi yonke into ngawe. Cha phela iminyaka yakho awuyiqedanga. Hayi bo bhuti, wazelaphi lo? And la ula kuyalenga. Ukwazelaphi lo? The moment wenza lento oyenzayo kushuthi uyabona ukuthi kamzala Mfethu, mfethu, seduzane mfethu. ukuthi uphinde ubuyele khona. Mfethu, mfethu. Lalela-ke, Ukhulume mfethu. nami, ukhulume Asenzeni nami kanje. into engizoyizwa Asenzeni mfethu. Yabo kanje. manje angikuzwa mfethu, angikuzwa. Asifuni size simphoqe usisi wakho ukuthi ahambe ayokuvulela protection. Akahamba yenza. Eh asifuni ukuthi ayenze. Akahamba. Kodwa Yini mfethu, ayifunayo? Yini lalela, ayifunayo? Yini ayifuna mfethu, mina? Yini okay, ayifuna sisi, mina? Sicela uhlale phansi. Sicela ukhulume kahle nobhuti wakho. Nikhulume nizwane. Ukuchaza ukuthi yini Biza wena. uma wengane zami ngesifebe. Yini isifebe? Ima, sicela uqiniseke kuleyo ndawo kuqala. Hayi ngeke kade naye. Ah, Sisi siyalungisa la Yini ngithi. isifebe? Siyalungisa la. Phela Yini uvuka Yini njalo isifebe? ethi yabaqoqela Yini isifebe? Eh ngoba uyazala, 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 uyazala. Lalela baba. Wena ufaka Angangithi Ngicabanga ngiyakhipha uhlangana, uhlangana. Uhlangana. wemfethu. Wehlisa isithunzi somuntu. Isithunzi somuzi wena wehlisa isithunzi somuzi. Ngoba ngishiya naye ungifice naye. Wemfethu asenzeni kanje lento. Ngoba ngazi. Ayikho into engizoyenza nawe bhuti mfethu. Yini ufuna ngenzeni? Ufuna ngenzeni? Okay, ngiyacela. Funa ngizolonga lalela wena ngathi Okay. ngubaba wami. No.